Why do I attract hate? Ngizithola nje ngizondeka. The first impression umuntu mhlambe akakwazi kodwa usekwazi kakhulu useyakuzonda kungakaze kube khona luthi ngingaze nihlangane ndawo. Oyini umsebenzi wakho? Ukufundisa. Okay. Esikoleni ufundisa kanjani? Uthisha ovelele noma uthisha noma? Uthisha obaphethe. Okay. Yeah. All right. Uzondwa emsebenzini noma uzondwa emphakathini? Ngizonda nje yonke indawo. My colleagues nje mhlambe kuyi same level. Yeah. All right. When you are doing something different and when umbono wakho is different and you'll always be criticized and uzondwe. And ngowe position as a leader, yazinto eyi-1 ukuthi once you become the favorite, there is a wrong formula that you are doing. And allow yourself to be criticized noma uzondwe for you to grow. Once bakuthanda, once you become about a populist, yazinto eyi-1 ukuthi kune something oyenzayo engekho right. And don't worry. Keep on pushing. And ubakhulise, masikhulisa, ukhulisa umuntu, uyazi uthisha la endlini angiyeni uthisha. Uyazi umuntu othisha ukuthi ufundisa ingane imzonde kodwa kusasa ithi lo was my best teacher. Ikuncoma later. Kodwa ngalenkathi usaqhubeka ikuzondela ukubhubha. When you are leading my daughter, yazinto eyi-1 ukuthi abantu bakuthanda ukwenza intando yabo. Stand for your vision. Stand. You must call it. Or wrong. Kodwa you must learn the art. The art. Yokuthi ubalita kanjani abantu. Veronica wathi ucela ukubuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umntwana kaNkuluNkulu abishe ezikweletini. Baba akuve nginezikweletu. Ngicela ungikhulekise ngiphume kuzo. Kwenzeka kahle kakhulu abazalwane they think everything should be a miracle because abazalwane they don't want to plan. Abazalwane they don't want to plan. They want God to plan for them. They don't want to plan. Uhola 10 rand, so ufika kanjani uhola 10 rand bese uba nekweleti ze-20 rand. How are you going to survive? And asifuna ukuzi-educate ngama-systems omhlaba. And 2, simthatha kancane thina uSathane sazi ukuthi uzoqhamuke nempondo. Devil will frustrate us into so many ways. uSathane ukuhola imali ayiconfuse imali yakho uhola angikwenzele example bewuhola 100,000 awuconvert to 100,000 about 10,000 indlela oyispenda ngayo about 10,000 iphele within a second. uSathane ufuna ukuthi uhlale ngasonke isikhathi frustrated and confused. Ingakho emabandleni esikuwo my spiritual father Dr. Prophet W. Makai, that's the reason why I always have got a lot of programs whereby he's teaching us and teaching all the sons and daughters about money and the market and everything, so that see equipped ngayo yonke indlela yokuthi how best we can manage ourselves, how best we can manage money. Abazalwane they want it enqamlelayo because we don't want to work. Sifuna yonke into enqamlela. Yabo njengamanje ithi indodakazi lebuza njengalapho ithi cela ngikhulekele uthi phume kuphe ekweletini ngithi. Okay, sengifuna ukuthandaza amani umthetho anginikeze iplan. Okay. The challenge is uyakuthanda uphume ekweletini but akana iplan ukuthi uzophuma kanjani. Want God to come up with a plan. But the best somebody ohlelayo right now uzothi nginekwelete ezingaka, this is how I'm preparing uphuma kuzona. I'm expecting ukuthi uNkulunkulu angenzele umusa and also the miracle, but you do have a plan.
usebenzile wathi uzokwenza nje, lona ngizomkhokhela kanje, lona ngizombalansisa kanje, ngizokwenza 1 no 2 no 3, kube khona indlela yokuphila. And then you take that plan to God. Okay. And so that even the miracle mayehla kodwa yehlela to a plan.